We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaqala kanjani ukuthengisa ngomzimba? Ngikhulele endaweni yasemakhaya, ngikhuliswa umama kanye nezingane zakithi eziyi-2 ezincane kunami. Owami ubaba washona ngisemncane kakhulu. Uma ngizwa kuthiwa washona ngino-2 years. Umama waqhubeka nempilo waze wahlangana nobaba wezingane zakithi lezincane kunami. Impilo yayinzima kakhulu ngoba lo baba bekamhlukumeza ngayo yonke indlela umama. Umama bekasebenza emakhishini, lo baba bekungumuntu owakha izindlu. Lo baba bekaphuza kakhulu. Bese sazi nje ukuthi uma kuyi-weekend asilali. Lo baba uzoshaya umama kuze kuse. Ngangihlezi ngimbuza umama ukuthi why angamshiyi lo baba. Ubevele athi wenzela thina. Akafuni izingane zakhe zikhule zinganababa. Ngimangale ngoba vele kufana nokuthi akekho lo baba. Sihambile isikhathi siphila leyo mpilo. Esikoleni bengizimisela kakhulu ngoba ngakwazi ukufika ka-matric. Kwathi nje kuwo lowo nyaka ngenza u-matric umama waqalwa ukugula. Wayephethwe isifo samathambo. Ngawuphatha kahle u-matric. Ngonyaka olandelayo ngathola isikhala sokuqhubeka nezifundo zami kwenye yama-university eGoli. Noma kwakunzima ukuthi ngishiye izingane zakithi kulesimo esasiphila kuso, kodwa ngangingena choice ngoba kwakumele ngifunde ngizokwazi ukubakhipha kulesimo. Nangempela ngafika kwaNdonga Ziyaduma, kwaNyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Ukuthola kwami i-res akubanga nzima kakhulu ngoba kwakunezihlobo zikababa ongizalayo ezazihlala khona eGoli. So ngafikela kuzo. Bangisiza kakhulu ngokuthi ngithole i-res, baphinde bangithengela nezinto ezimbalwa, izinto zokugeza kanye nezimpahla zokugcoka. Emva kwaloko ngase sengiphila ngemali ye-NSFAS. Kuyo futhi leyo mali ye-NSFAS ngangiphinde ngiyifakele ekhaya ngoba phela umama ngoba bese kagula bese angasasebenzi kahle. uRumza engangihlala naye kwakuyintombazane yomSwati eyayidabuka eMpumalanga. Wayethanda izinto uGeli. Wayehlakaniphile yena futhi awenza umsebenzi wesikolo. Kodwa every weekend wayehamba ayogruva nabangani bakhe engangingabazi ngaleso sikhathi. uGeli bekahamba every Friday, abuye every Sunday, kwesinye isikhathi abuye Monday ekuseni. Wayeyintombazane elungile futhi enenhliziyo enhle. Wayezama yena shem ukuthi angifake kule mpilo yakhe, kusho ukuthi mina angizingeni. Bengilisaba kakhulu iGoli. Ngangingaziboni nje ngihamba ebusuku, angikhulumi eyokuphuza utshwala. Mina into beyisengqondweni yami
ukuthi ngifunde ngizokwazi ukukhipha umama nezingane zakithi ekuhluphekeni. Ikakhulukazi ukukhipha umama kule abusive relationship bekakuyo. Kwathi nje sekuzophela unyaka, uGeli ngoba sasesijwayelene, wangivulela isifuba sakhe, wangitshela ukuthi usuke ayephi ngoba asuke angekho ngama-weekend. uGeli wangitshela ukuthi udayisa ngomzimba. Ngoba ahlezi angekho nje every weekend, usuke asemsebenzini. Wathi usebenza kwenye yama-gentlemen's club edumile eGoli. Wangichazela ngesimo akhulele phansi kwaso. Wangitshela ukuthi le mali ayithola lapha usaphotha ngayo ekhaya, aphinde azifundise ngayo. Wangitshela ukuthi kulo msebenzi wafakwa amanye amantombazane angakubo. Yena vele bekamdala kunami ngo-2 years. Emva kokuthi angivulele isifuba sakhe uGeli, ubesengangifihleli lutho. Bese akwazi ukungibonisa imali ayenzile ngeweekend. Kona bekayenza imali uGeli. Wazama ukungiconvince ukuthi ngingene, kodwa angivumanga. Ngoba ngangingaziboni nje ngithengisa ngomzimba wami. Kanti futhi bengisayintombi nto. Ngangingaziboni nje nginikela ngobutshitshi bami kumadoda engangingawazi. Sihambile ke isikhathi, ngagcina ngihlukana noGeli ngoba waqeda kuqala kunami esikoleni. Kwathi sengenza unyaka wokugcina, umama kwamqinisa ukugula. Wayengena ephuma esibhedlela. Kwaze kwafika la kumnqoba khona, wandlula emhlabeni. Angikaze ngizwe ubuhlungu obungaka empilweni yami. Kwangilimaza kakhulu ukundlula kwamama emhlabeni. Noma impilo yayinzima, kodwa nganginethemba lokuthi ngelinye ilanga umama uzokuthola ukujabula. Ngoba ngokwazi kwami, umama akaze akuthole ukujabula empilweni yakhe. Noma waba nzima lowo nyaka, kodwa ngabekezela ngaze ngaqeda. Impilo yaba nzima kakhulu kunakuqala. Ngoba akuphelanga ngisho u6 months lo baba wayesehlala nomunye umuntu wesifazane. Ngenxa yokubona ukuthi izingane zakithi azisahleli kahle, ngase ngibona ukuthi kungcono ngiyofuna umqhasho ngiyohlala nezingane zakithi. Ngendlela lo baba bekanganandaba ngakhona nezingane zakhe, akaze azihluphe nokuthi azozibona. Ngisho ukufona ke lokhu. Kwaphela u2 years ngizama ukufaka ama-CV, ngi-applya, kodwa lutho ukuthola umsebenzi. Yazi ngangizitshela ukuthi uma ufundile kulula ukuthola umsebenzi, kanti angibuzanga elangeni. ESouth Africa uthola umsebenzi ngama-connections. Bengiwathola ama-piece job lapha nalapha. Kodwa kwathi makufika iCovid, izinto zavele zabheda worse.
Ngazithola sengifonela umngani wami lo engahlangana naye nge-first day yami evarsity. Ngenhlanhla uGeli ubesenza wona lowo msebenzi. Ngathi mangimchazela ngesimo sami, uGeli wathi khululeka, ngizokufakela imali yokuthi ugibele uze eGoli, ngizokulanda ePark Station. Ngoba vele ngase ngizame konke, kanti futhi nobuntombi bami bese ngibubhubhudlile. Ngabona ukuthi kungcono ngiyozama lo msebenzi kaGeli. Ngakhumbula nemali ebekayenza. Nangempela ngafuna umuntu ozobheka izingane zakithi nje lelo viki. Ngangizitshele ukuthi ngiyozama nje iviki, if ngihluleka ngizobuya. Ngaleso sikhathi izingane zakithi bese zithe ukukhula kancane. Lo wentombazane bekana 15 years and then lo mfana bekana 13. Ngaphambi kokuthi ngihambe, ngazihlalisa phansi izingane zakithi ngazichazela ukuthi ngisahamba ngisaya eGoli, ngizobuya maduzane. Nangempela ngahamba ngaze ngafika eGoli. Ngathi ngifika nje ePark Station, ngathola umngani wami sekangilindile. Sahamba saya kuleyo ndawo. Hey, kukomunye umhlaba lapha. Yabona makuthiwa kukhona isihogo esihlangene nezulu, kukhulunywa ngaleya ndawo. Angikwazi nokuyichaza ukuthi ngingayifanisa nani leya ndawo. Kwakukhona ngisho abelungu, ngisho ama-China imbala. Kwakuhlangene abantu besifazane abaphuma kuwo wonke amazwe omhlaba. Basebenza khona laphaya. Ayikho inhlobo yomuntu ebeyingekho laphaya. Umngani wami wahlala nami phansi wangichazela kahle zonke izindlela zokusebenza. And futhi wangiyala kakhulu ngezidakamizwa. Wangitshela ukuthi utshwala ngingabuphuza kodwa ngingabhemi. Angiqalanga ngalelo langa engafika ngalo ukusebenza. Ngaqala ngelanga elilandelayo. Umngani wangibhadalela irent. Phela lapha kubhadalwa irent every day. Nangempela ngakusasa ngaqala ukusebenza. Kwaba nzima khona kodwa angikholwanga ekseni sengibala imali engiyenzile. Angikaze ngijabule kanjena. Umngani wathi ngisajabuliswa okuncane, yiningi kabi imali engizoyenza, especially ngoba ngisafika. Nangempela kwathi kuphela iviki ngase ngiphethe imali eningi kabi. Ngafakela lo sisi osale nezingane zakithi imali yokuthi bathenge ukudla nokunye abakudingayo. Ngaya kuyobona izingane zakithi emva kwenyanga. Ngangizithengele yonke into eziyidingayo. Ngisho wena amafoni, wena zimpahla. Angikaze ngibone izingane zakithi zijabule ngaleya ndlela. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngendlela ekusetshenzwa ngayo kule industry. Engingakusho nje ukuthi yayishintsha impilo yami.
Ngikhuluma nje sengathenga umuzi emakhaya. Ingane yakithi le ntombazane isevasithi. Kanti leyo mfana yenza ugrade 11. Ngazithengela nemoto. Izingane zakithi azazi ukuthi ngenzani eGoli. Bona bazi nje ukuthi usisi uyasebenza eGoli futhi ngenza lo msebenzi engawufundela. Unzima wona lo msebenzi ngoba uhlezi unestigma esikulandelayo. Kodwa singabantu asifani. Abanye bethu bafundile. Kanti futhi baningi abanye abantu besifazane abashadile esenza nawo lo msebenzi. Angeke ngize ngazi izizathu zabo, kodwa bakhona abashadile esenza nawo lo msebenzi. Engifuna nje ukukundlulisa ebantwini ukuthi akekho umuntu ovuka nje kumnandi adecide ukuyothengisa ngomzimba. Ziningi izimo ezingakwenza ugcine usuwenza lo msebenzi. Kanti futhi akona wonke umuntu odecide ukuthengisa ngomzimba ngoba afuna ukuphila impilo yaku-Instagram, impilo yama-slay queen. Thina abanye bethu angeke nje uze usibone mawungahlangana nathi emall ukuthi senza lo msebenzi. Ngoba sinomali nje asiwo ama-slay queen. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Sacela usitshele kuma-comment section ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Cela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Please don't forget ukuthi ukusubscribe, it's for free. You don't pay anything. Awubhadali lutho.